nani lento esiyibonayo. Outstanding performance in physical science. Sakushisa imisebenzi kaNewton sifunda ngoYesu. Yebo sikhetha uJesu bazalwane, sikhetha imfundo yakhe. Grade 12 agricultural science, top achiever in agricultural science sakushisa nakho. Hallelujah. Malusi ke lo. Avele nawo vele Thina sinomalusi wasezulwini. Yebo. Amen. Kuyasha nakho. Abawubone ukuthi awuphatha kanjani. Bazalwane labo 7 abangani. Kuyasha ke umalusi manje. Bazalwane inkosi yayisebenzela bazalwane. Sinomalusi wasezulwini. Hallelujah kunjalo bazalwane. Statement. Nawo malusi ababona ama-marks bazalwane abo 7 abangani. Sibonga uJesu ukuthi yena mkhulu kunakho konke lokho bazalwane. Beyinto ke le sinye isithiqwana grade 12. Bazalwane konke kuyasha bazalwane. Isikhetha uJesu bazalwane. Diversity ke ngoku. Le certificate sewa top achiever diversity kwi Department of Mathematics and Applied Mathematics 2023. I got this award. Hallelujah bazalwane. Bazalwane uJesu siyambonga. Le degree, copy ye degree. Copy ye degree. Degree in what? Obakhombisa bebone mamncane sondeza. Okay. Bachelor of Science in Mathematical Science with field of study in mathematics and psychology. Kuyasha-ke nako. Hallelujah. Awusekho. Then the original degree ke le. Okay. Hallelujah bazalwane. Original degree nayo sayishisa. Bachelor of Hallelujah. Science in Mathematics and Mathematical Science with field of study in mathematics and psychology. Kuyasha nako. Hallelujah bazalwane. Bazalwane. Inkosi yayisebenzela. Finally sibe sesitshisa ngama-CV because senisebenzele embusweni kaThixo isiva idingeki. Hallelujah. Uthixo apha kufuna khona. Amen. Sesiholwa ngumoya apho sisebenza khona sisebenzele inkosi. Akudingeki isifesa si-apply. Hallelujah. Ayasha ama-CV na. Kayasha bazalwane. Hi guys, uJesu usanda kwenzani? Guys, ngicona lo mama lo lokho ebhizi ekhuluma la eceleni. Sonto lini futhi lona leli. Hayi shame bandla. Anyway, this one said anizibulale nikhethe uJesu nje. Straight, anivele nje nibulale. Nihambe nikhethe lo Jesu wenu lenikhuluma ngayo because lento eyenzeka la hawa guys. Shisan lo mama, yes, 100%. At least you can just reprint uma kubuya ingqondo. And izobuya ingqondo, ngeke ingabuyi. Isemhlabeni la. Izohamba isikhathi, ibuya ingqondo uthi hayi man. Emhlabeni ukuze uphile, you need to work because you need money. Mina ngikhonza imali, angikhonzi Jesu, ngikhonza imali because I can't live without imali. Nje lo mama okhulumayo ubolile. Sengifisa ngisho ukumbona nje ebusweni ukuthi ubuya kanjani ngendlela angidina ngayo. Hayibo. Shisani namafoni nikhethe uJesu. Abangawashitha amafoni abawalethe la. My family always said smart people are the most vulnerable when it comes to mental illness. Now I think they have a point. Yeah guys, yabo lento eyenzeka la mental illness straight le. Akekho umuntu onormal ongavuma ukwenza zonke lezi zinto abamenzisa zona lo mfana lo. Khona nje into abamenzeni, khona nje into ewrong eyenzakala kulo mfana. There is no way. Have you noticed that le cult ihlasele kakhulu kubantu abangama graduates? The money he will spend reprinting all these certificates when this spell is out. Yo. Uzobe ethathe phile yo mali ngoba phela akasebenzi. uJesu phela uJesu uzomnika imali. Yo, I shame. They choose smart and educated people. Yeah. Shisa bafo vele uJesu umalusi wethu. Awe guys, no. Lento nje i-wrong and iyanginyanyisa. Ngiyazi ukuthi labantu angibazi futhi angihlangene kodwa asembe guys. Kodwa futhi yazi ngingacabanga kancane ukuthi mhlambe i-content bafethu, mhlambe this thing is not real.
But then mengibona abantu kuma comments bayasho ukuthi hayibo lento iyenzeka ngempela in real life. It's not e-content. Ish. And it's always the smart ones. Yeah. This is sad, guys. Bro. Very sad. What kind of church is this? Ayingeke guys. Isonto leli. I don't think this is a church. Angazi nami ukuthi yini le. Isonto enjani leli? Ayingeke. Bophisani lo mama nivale elo sonto. Yes. Lo mama nje udinga ukuboshwa nje. Uyangidina. Yo. So this one is asking if it's really happening or it's content. This one responded and said, Kuyenzeka sisi. I have a brother who did this 3 years back. Lapho umuntu wafunda e-UK, he got masters. Wathuka mama wambiza ngamagama. He lost everything. Wadayisa nemoto. Wahamba wayohlala esontweni. Now he's going under depression. Ubuyile. Asimlahlanga ngoba wakithi ingqondo isiyabuya kancane futhi uyasho nokuthi uyaxolisa. This is cult. Yo guys kushubile emhlabeni. Kushubile emhlabeni hayi kancane. Yeka amandla abazali. Yo hey. Hayibo. And abazali guys basebenza kanzima benzela thina ukuthi sifunde ukuze sibe nempilo engcono. Mase wena uzokwenza nje ezingane. Yo angifisela umuntu shame lento eyenzeka kumzali walengane le. Anyway guys, that's it from me. I'll see you on my next one. Yo.